Ay. Funa ma VIP. Le instrument umakhweyana. Yakwa ngeswela yenza lidu. Ya iswela leni. Lesi sigubhu esikhipha umsindo iswela. Thiwa ke sithatha 6 months ukuba usitshale usikhulise ukuze ukwazi ukusenza siqine bese uyakwazi ukukhipha le instrument. Isihlahla esakhiwa ngaso ubobe. Ngesilungu bayibiza nge-fern tree. Bese ke lolu ucingo engilishaya lapha uthaka nje. Esijwayele ukuthi silibize nge-curtain wire. Uyahlanganisa ke bese wenza nenkatha. Bese kuphuma instrument ebizwa ngomakhweyana. Kodwa ke amaXhosa wona abizwa ngoGAHT. Thina sifike sithi umakhweyana. Siphinde sishintshe sibize ngelinye igama kodwa isuke ngelona ugubhu. Igama ugubhu kodwa iyahluka indlela ekhala ngayo. Ngoba ugubhu iswela leli liphakathi nendawo. Liswela ngekho phakathi nendawo isuke sezantsi. Bese kuba khona indawo zase-Afrika. Othi uma ngabe uthole ukuthi le instrument ikhona iyahamba ifike kwamanye amazwe. Bathi imvele mbawu. Ngiyathola ukuthi nase-Mauritius kanti ikhona. Ngiyafisa ukuthi wonke umuntu onayo emazweni ahlukene ngelinye ilanga sihlangane. Bese siyayidlala. Bese siyibiza ngamagama akhona. Wona lawo esibabiza ngawo ngokwehlukana kwethu. Ngelinye ilanga. Okay. Awubani indwele zami zincome ngoba zinhle. Awubani indwele zami zincome ngoba zinhle. Ay. Awubani indwele zami zincome ngoba zinhle. Ukuhamba kwami kuhle thosa sihle kodwa ibala la lihle mina ngithundu futhi ngimuhle. Luhle, lalo likhulumayo ulimi lakho
Tani, ngimuhle. Ushamba wami, ngimuhle. 2, 3. Ngimuhle. Bathi umuhle. Say, ngimuhle. Nimila miluhle. Ayibo, luhle. Zinqa sami sihle. Ayibo, sihle. Zinqa sami zinhle. Ayibo, sihle. Bathi mqondo mihle. Ayibo, mina nginomqondo. Bathi fika indaba ngifika Nkosi yami. Hey, ngihle. Bathi umuhle. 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 Umuhle.